Sanibonani-ke singane zehlozi, Thokoza Ndawo, umkhulu-ke uMakhosi lo. Ngizocela la-ke sikhulume title ethanda ukubaluleka, kuyisihloko selokhuzana segobongo. Ngizokhuluma nje ngigxile kakhulu la ekuphothulweni kwalo igobongo. Igobongo ngani zakwethu, kufuneka nikwazi ukuthi liyaphothuleka ngembuzi eyodwa, futhi igobongo liyaphothuleka ngembuzi ezimbili. Kushiyana-ke ukwenza nanemimoya esuke kubantu. Ngikuthi ngikhipha le video ngoba ngibona abantu abaningi baye bebe nokuphikisana. Ngiyezwa abantu bebe nokuphikisana. Omunye umuntu utshela kufanele ngabe uphothula ngembuzi ezingaka ezimbili, uphothula ngembuzi eyodwa. Kuyashiyana bakwethu, imimoya yabantu ayifani futhi ayisoze yafana. Omunye uyiphothula ngelilodwa, omunye uyiphothula ngeziwu-2. Nanokwazi kwey'ndlela zabantu akufani. Ungathi ngoba nakho omunye umuntu uphothule ngembuzi eyodwa bese ubuka sengathi mhlasimbe eyakhe into ayilungile. Uphothule ngembuzi eziwu-2 bese uyibuka sengathi into yakho ithe ukuhluka. Cha, ukwenza kwabantu akufani, kodwa uma kuyikho kuzwakala ey'thumeni zakhe, kuyinto esuke i-right for zona. Ngoba uzokwenza aphumelele, abe nenhlahla, abe right, akudlule wena obukade wenza yonto. Ngoba into ebalulekile ukulalela umoya, ukulalela iy'thunywa, ubheke nanendlela umuntu ezwa ngayo, iya-click-a yini, iyezwana yini nezithunywa zakho, noma nedlozi lakho lilonke liphelele. Ngiyabonga-ke ngani zakwethu, angithake ngishaye nje le video ithi ukuba mfushanyana. Ake sigxile la ekuthenini umuntu uzithande, futhi nazi ukuthi igobongo liyahlonishwa. Cishe inkulumo nje le eyaziwayo ukuthi wonke umuntu uyahlonipha. Ungathi ngoba nakhu wena wenzelwa igobongo bese uba umuntu ongazi noma ozobheka ukuthi uzodelokhu ujwayele ukuthi uye kumuntu, ikakhulukazi la bantu abaningi abenzelwa amagobongo umuntu esekhaya. Ngizokhuluma nje kakhulukazi kule genge esuke isencane, nomkhubo obuye izinto zayo noma izeya, ngoba nakhu kukhona into yakhe, ngathi akusikhona ukuzeya, ukungazimiseli, nokungayithathi serious kakhulu into yakhe, nokuthanda ukujaha izinto zasezweni. Ngabe unaka umuntu into esuke izomsiza ngaleso sikhathi. Ngicela-ke la ngani zakwethu nikwazi nje ukuthi uzihloniphe, wenze sure ukuthi wenza ngabomu nje uyiphathe kahle into yakho. Noma kungathiwa igobongo lakho lizothatha inyanga eyodwa, lizothatha iy'nyanga ezimbili, ey'ntathu, yilokho kukuwe nabantu bakho. Kubalulekile ukuthi into yakho ilunge. Wena osuke uzazi ukuthi usemsebenzini uyasebenza, lenze uzimisele nje ukahle. Umuntu wesilisa akabaleki, umuntu wesifazane akabaleki. Sengisho lo muntu osuke uthandana nawe, usuke uzwana naye, akabaleki, angeke aze aye ndawo. Uma ngabe ebaleka ekushiya, kusho ukuthi lowo muntu akakhulile kahle la engqondweni, akabhadlile. Kusho ukuthi lowo muntu akakuthandi, akafisi ukuthi ulungelwe izinto zakho empilweni, yabo. Funa wazi ukuthi uthole u-committed. Uma usaba-ke, uyasaba ukuthi uzokushiya, right, kudedele ngani zakwethu, akushiye enze lokho akwenzayo. Uzomthola omunye osuke uzokwazi ukuthi akwenzele, aqhubeke nawe nempilo yakho ngakwezothando lwakho, ngakwezempilo yakho yokuthandana nomuntu. Wazi nje ukuthi uzimisela ngale ndlela yokuthi nawe ukuthi ikusasa lakho ne-future yakho iya phambili kule nto osuke uyenzela. Sengikhuluma ngiqondise kubantu osuke benzelwa igobongo, abantu abenzelwa osuke uyothwasa, usuke enze njani njani. Baningi abantu abakhalayo, ngishiwa umuntu wami engisuke ngizwana naye, ngishiwa ubani bani. Nami ngizakubalela ngutshele mina abantu engashiyayo, cishe mhlasimbe nganginabantu abasuke ngoba phela ngisuke ngangena edlozini, ngangisuke nginabantu, nginezintombi ngapha, kodwa saqatha kabi uqhathaqhatha. Ngisho nomuntu owayeseduze ngangiyitshela ukuthi cha, lo yabona lo ngeke aze angishiye, kodwa-ke wangishiya. It's not because umuntu usuke engakuthanda, usuke engeke akwazi ukukulinda. Myeke ahambe njalo, usale uqhubeka uwenza into yakho. Zimisele nje, uy'nike nje, ukuyijube nje kube kanye. Wenze sure futhi ukuthi uyayithandaza into yakho, uyayijulela ngokwenhliziyo yakho. Uma uyishaya, ushaya igobongo lakho, lishayela ukuthi
cha ngiyajula ngempela ngenhliziyo, uyazizwa futhi nawe uya-connect-a lento yakho, i-connect-e nawe lento enhliziyweni yakho, ekujuleni kwengqondo yakho, uyizwe ngisho emzweni yakho egazini lakho. Don't forget, ukungena kwakhona futhi nakhona ukungena ake ngingagxili lapho. Enye i-topic engizobuye ngigxile kakhulu kwayo kuyona leyo ukuthi ngelinye ilanga ukuthi kwakhona nje ukungena kwabantu bengena edlozini nokungena kuya-depend-a akufani. Kodwa-ke mostly into ebalulekile yazi futhi ukuthi akekho umuntu oyokuthi uzokumisela igobongo. Just note that, ngifuna ukuthi nje nike niku-notice, akekho umuntu oyokwenzela igobongo nokwenzela ekumisele into yena engakaze aze ayimisele. Akekho umuntu ongakuthwesa umyeko noma kubeka igobongo ekhandeni engakaze akumisele aze akwenzele lokho. Izinto akuthola ukuthi mhlasimbe zibheda nje wayenzelwa umuntu oyivukane ongakazenzela, ongakazenzela, engaziwa ngisho emphakathini, ongaze abeke ngisho esicawini ukuthi hhayi nangu umuntu. Angisho ukuthi abantu kufanele baze babeke esicawini. Khona abanye abantu uthola ukuthi uba nenhlanhla sokuthi ithongo lakhe noma idlozi lakhe liyayiqubukela, limtshela yonke into, limthwasisa ngendlela. Mostly abanye uthola ukuthi umuntu uthwasile mhlasimbe wathwasiswa izithunywa emanzini zamisa le nale nale. Right, lowo muntu uyabonakala ngezenzo zakhe with the feeling yonke into iya-connect-a kuyena. But-ke ake siyibambe la, igobongo liyaphothuleka ngembuzi eyodwa, liyaphothuleka ngey'mbuzi eziwu-2. Imvama kube imbuzi emhlophe, imbuzi ebomvu. Ngiyabonga nganzakwethu. Ake lapha ningakhohlwa uku-subscribe-a noku-like ama-button, noku-like-a i-YouTube channel yami, yaxolisa la. Noku-like-a i-video le engisuke ngikhuluma ngayo la. Ni-share futhi, there's a button ku-like, button to share lapho, there's button ne-comment section lapho. Ni-comment-e nje ninganqeni, ngiyakwazi ukumphendula umuntu. Uma kusenemibuzo futhi othanda ukuyibuza nokunithanda ukuthi specific entweni ethize, go to the comment section, ucommente, ungitshele nje, ubuze lokhu othanda ukukubuza. Amen. Makhosi amakhulu, ndawonye.